Umlisa Mumbe ongesiye umlandeli wamaskandi uncoma uMthandeni ngokuthatha ingezo ayibeke kwelinye izinga. Lo mlisa uqhathanisile isikhathi somgqumeni wathi impela amabhinca kudala ayengagqoki kahle kodwa kuthe makufika uMthandeni yashintsha yonke leyo nto leyo. Ube seqhubeka wathi ngeke umelane nebhinca ngokugqoka esikhathini samanje. Ngiyakhumbula amabhinca ningakakwazi ukugqoka ngo-2011, 2010 la lisagqoka uBrand Hood, isipova se-Reebok nejezi leBafana. Ngiyakhumbula. Mawukuthi nginamanga awuveze isithombe sakho seminyakeni ewu-5 edlule. Phosa isithombe sakho seminyaka ewu-5 edlule. Phela amabhinca bengakwazi ukugqoka kwasiza ubhuti Mthandeni nje. Hayi uMthandeni mfowamnqele wafika wanishintsha egemini Bafana. Wani-introducer ngempela-ke kwingeza. Hayi lapho-ke hayi nafike nanquma. Hayi manje ngeke umelane nebhinca manje. Ngeke umelane nebhinca manje.